16 protein la. 16 protein la. 16 protein. 16 protein. Ah, why 16 ngapha? 16 ngapha niyaphatha. Ah, mshayeli. Yeah. Hayi ikhombe 16 mshayeli. Okay, hayi. Iyo le ayithola ngeke mfana leyo. Leyo. Angifuni kungalelwa. Yeah. Usungera thini shayeli mshayeli. Yena ayiseyikwele. Ya mshayeli ya. Angifuni kungolelwa ngithi. Ya, ngifuna ukungoliselwa ke la. Ngifuna ukungoliselwa. Yahamba manje. Ngifuna ukungoliselwa. Wena ngithi. Ungathi ningiphenduli nje bantu bami. Wena mshayeli khululeka siwena. Ya. Yazwena ngithi angifuni doti la. Ah, khululeka mshayeli. Ya. Umdoti la. Hayibo. Kwenzakalani manje lapha? Hayi amyekela umfana wamadle yini? Ngithi angifuni doti lana kwenzakalani manje? Hayi mina baba ungitsheni lokho phela la eMatape yamshayeli sobhatala thina. Ini? Sobhatala thina laba. Hey wena, ngithi angifuni doti la ngihamba ngedwa ekhawasi man. Ekhawasi ngihamba ngedwa man. Awasophape. Hayi man. Ayikhomba umhlolo. Hey wena. Dala iboda delele. Ngiyahlelana man, angangizozwa ngawe mina. Ngangizozwa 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 ngawe mina. Shaya moto sambe. Soma phansi. Shaya moto sambe. Uyadelela wena. Ngangizozwa ngawe. Uyadelela. Akusamanje mina. Okay. Akusamanje. Sikhomba umhlolo. Akusamanje. Sikhomba umhlolo. Ngakusamanje mina. Ngakusamanje mina. Ngakusamanje mina. Awutshela ngakusamanje mina.